Namhlanje bekuwusuku ukuthi ama-MPZ emsakazweni kwi-interview ke la besihamba ukuthi uyabona nje la ibhodi ibhaliwe eMamputhaleni Community Radio besikhomba ukuthi ibheke indlela. So la besisifikile sesegethini la ngangincebane yavula igate siyangena njengamanje. Yebo sesiyongena e-reception njengamanje siyokhokha. Hayi avuleke singene la bese sikhokha ke la sishaya amaphepha for interview. Saqeda lapho ukukhokha bekumnandi kakhulu. Saqeda ukukhokha ayizabona nje la sikhokha ucash. Sasuka lapho sahlala phansi la besalindile ukuthi ushaye isikhathi ukuthi singene. Angibona mina la lo ngiyabuka lapha abasakazi. Yabo umncelebana nange lokho eyibuka lapha. Hayi la sangena sesiphakathi la sisemsakazweni njengamanje. Sesithula lokho besikuzele. Enjoy. Bye bye. Jizwakala wathiza mdidindo naxabana nomfana sasibanga ingoma webaba webaba Jizwakala wathiza mdidindo Usuka madoda ama-MPZ kuncelebane ama-MPZ yane sizozakithi angiliphi ithuba nginibingelele nginamukele emsakazweni emsarweni nginiliphi ithuba futhi ngiphinde nibingelele umlaleli esekhaya ngokukhulu uyithoba nangenhlonipho ngiyabingelela igama lami ngincelebane kodwa namhlanje ngiyi-MPZ ngumfana kaMncube ngiphuma khona la eJozini ehlala ngathi isigodi kwesenkosi uGumede ebukhosini basiqakatha nginibingelela nje mina ngila eMCR ngizobingelela zonke izikhulu abasakazi bonke beMCR ngibabingelela ngaphansi kwegama la MPZ ngizoshiya lapho kamanje ama-MPZ yeah angazi khawula kithi anguphe ithuba ubingelele nawe emsakazweni keMCR nabalaleli Ngibonga ithuba msakazi egama lami ke mina usanele waGumede ukhulekani uskipha sengana amagama monke lawo ngibingelela nje ngifikile nami la e-studio ngize ngama MPZ ke mina ngivela embazwane ngokuvela kwami la ngazalwa lapho Masikhuluma ngama-MPZ insizwa zakithi kunomlalelo ozothi ke mina ngiyaqala ukuzwa ngawo ngiyaqala ukulalela ke umsakazo noma kanye ke ngihlezi ngibona enkundleni zokuxhumana kuphoshwa kubhalwa kukhulunywa ngama-MPZ masikhuluma ngama-MPZ sikhuluma ngobani ngani qhamuka leli qembu livele nini uma sikhuluma ngama-MPZ sikhuluma igama nje lithi MPZ igama elimele imbazwane okuyiqembu lami njengoba ngwasembazwane ngase ngibiza nge-MPZ ke mina kodwa ngase nginika umfo uncelebane Ncelebane ama-MPZ ama-MPZ nami ngithi unginaba kabanzi ama-MPZ sisebenzisa ama-abbreviation sanqamulela igama elithi imbazwana sasebenzisa M u-B u-Z mase kuphuma igama elithi ama-MPZ liyinhlanganisela yami njengencelebane cishe abantu abaningi bayamazi uncelebane ingoma zakhe nokuzwala kula emsakazweni eMCR uyaziwa kakhulu nangodumo nje lengoma ethi umjolo uyanyisa at least ibancane mawungitshela ngomjolo yazi kakhulu abantu leyo ngoma leyo so uSkipha sengane kunjiniya engirecorda kuye yena engineer wami ongirecordayo so uthe mangabe bona ukuthi hayi ya manje ngiyinsizwa ngibabhemu ngikhona ngifikile wasithi no ake ngithathe lensizwa ngisondeze eduze bese ngisungula iqembu ukuze izohlale nayo isemgangathweni ngoba akaze ebe umuntu ofisa ukuthi igama lami hlezi lishabala ngaso isikhathi ufuna igama lami hlezi sematheni so wase ngithatha ngisebenzisa under iqembu ama-MPZ nje kulizwa lehlaba ababhemu njengamanje Skipper ngiyafisa uthi ukwenaba kabanzi ngizoxoxa kuna kakhulu ngani ngoba ke kuyavela ukuthi leli qembu lingelakho ngiyafisa sikasibhekela mhlambe ke ukukhumbuza umlaleli ukukhumbuza umthando wama-MPZ osanda kwezwa namhlanje lifike nini leli qembu emculweni futhi ukufika kwalo selinemicu emingake likhiphile khona i-album ngabe khona i-album yesingakule enisitokhuzelana namhlanje ngiqala nje ngokubonga umbuzo wakho omuhle kakhulu umsakazi ama-MPZ iqembu eliqhamuke ngonyaka ka2023 ngonyaka wedlule uthe malifika lafike lakhipha singi-track kwalandela kwasekuba i-album njengoba njengamanje sesibuya futhi sesibuya ne-EP enengoma ezo 6
Shuthi ngamanye amazwi namhlanje nisilethele iEP. Ngiyafisa ngichaze kabanzi ngale EP. Ngizoke nginabe msakazi mina nje njengencelebane emalungisa mfoko sibiya. Ngizoke nginabe ngaleli qembu noma ngizoke nginabe ngale EP esiphethe namhlanje. Sike safika cishe unyaka ophelile bekugodi sakhipha ialbum enengoma ezungu cishe zazo12 impela. Njengoba sibuya isibili manje ngeEP enengoma ezo6 esihloko sayo sithi angeke siziqophisane ithi nje ngeke siqophisane cishe isazozwakala ngokuqhubeka kohlelo so le EP iqukethe imilayezo eminingi kukhona la isithola khona ingoma eyithinta imizi yamadoda la indoda khona izwakala isho ithi angeke ngizwe ngawe mfazi angeze siqophisane lo muzi wami ngakulobola ngakukhokhela so ihlabahlosile kakhulu futhi nengoma engamanoni amnandi kakhulu sisebenze na ngokukhulu ukuyimisela nesifisa ukuthi abantu ke befaya kakhulu isandla bewudownload lo music lo esuphethe sifisa ukuthi ngempela noma umuntu omdala noma baba noma ugogo sekhaya azi ukuthi lezi ingoma ziqoqethe umlayezo cishe naye emdala ongamthinta awudonse owodwa nje umucu asizwe ngempela lokho kufakazela ukuthi yiyo ngempela nguwo sokucula lapha ngizoshaya isihloko sasayo le EP ingoma nje eyodwa ethi ngeke ziqophisane lo muzo wami mfazi ngeke ngikhulume nawe lo muzo wami mfazi ngeke ngikhulume nawe ngoba ngalobola ngakhokhela ngoba ngalobola ngakhokhela ngikhulume nawe ngeke siqophisane injalo ngakulobola ngeke siqophisane ngiyafisa uqale mhlawumbe ke singakayi kuyona uthi kwenaba kabanzi ngalesihloko ngeke siqophisane lo muzo wami mfazi ngeke siqophisane yane hayi ngeke 0648775880 khona ufisa ukudlulisa kubona abafana bama MPZ mina kwami khona ufisa ukubuza mhlawumbe ubona ukuthi mina angakubuzeli khona kuona ke ama MPZ insizwa zakithi ngiyafisa sibheke la ukuthi leliqembu asiyazi into mangabe uyiqala uyayeke uyiqale ngeinhloso ke 80s but ngakafiki lo mbuzo kuna uthe uncelebane kuneqembu lethi incelebane kuneqembu lama MPZ ngiyafisa sibheke umehluko okhona phakathi kwalamaqembu ukuthi nenza kanjani le umehluko la ngizothinta ama ukuhluka kwamazwi angisho kanjalo mhlawumbe ngiyincelebana ke ngiphendule lo mbuzo Skipper sengane ku bangaphosisi ngingafika ngiqala ukufika emculweni ngafika as incelebane ngacula ngathi mangiqala ngicula kubantu bathi hey washo njengomuntu encane basho njalo abantu angazi ke mina angize ngayijaji ukuthi ngicula njengobani kodwa nje indlela engicula ngayo ngicabanga ukuthi iyafana nale ethandwa yimina angize ngisho ukuthi ngicula njengobani bathi washo njengomuntu encane ngoba ingoma ngayikhipha yayithi hlisiwe kancane mawungitshela ngomjolo angiyucabangi yelele ngabuya cishe kwakuMay ngikhipha lo single track ngabuya ngazothi ngoSeptember ifana nenkondlo ngangiphethe ialbum ethi ifana nenkondlo ingoma ezo14 ngayikhipha ngasho the very same story ngangisishilo ngoMay ngikhiphe isingle and then kwafika uSkipper sengane kumina wafike wa just introduce leli qembu lama MPZ sali introducer lafika ngathi mangicula kwezwakala enye into futhi ehlukile bathi abantu washo njengokhuzani angazi ke mina ukuthi ngisho njengobani bathi washo njengokhuzani wendoda yoba kuzwakala nje la ngithi lo muzo wami mfazi ngeke ngikhulume nawe ngoba ngalobola ngakhokhela so bathi abantu usho njengokhuzani so nje ukudifferentiate phakathi kwamaqembu amabili incelebane nama MPZ ngifisa baza abantu ukuthi kuma kuncelebane kusuke kuyiqembu elibhekene namba hayi noSkipper sengane so eliphethe ushuni lo othandwa yimina nohlukile kunalo ama MPZ isho ukuthi bayakwazi abantu ukuhlukanisa phakathi kwama MPZ nencelebane yes oshuna abafani isho ukuthi nokuhluka kwamazwi kusuka kumina ukuthi awuthi ngisho kanje ngiyakwazi ukuhlukanisa amazwi kabili noma kathathu noma kane okusho ukuthi mawuthi yakwazi ukuhlukanisa amazwi singaphinde futhi mhla in future sekubona uhlukanisa kathathu hayi kungenzeka ngoba ngizosho ngithi ke angazi nguma khona konke njengoJesu ngasho njalo alright insizwa zakithi Skipper lisunguliwe iqembu ama MPZ likhipha umsebenzi wawo owesibili ngifisa ukubuza kuwena ukuthi since uliqalile leliqembu in 5 years to come usifisa uzibona ukuphi ngaleliqembu
Hey msakazi ngendlela iqembu kuyimanje lenza kahle kakhulu ngayo. Lokho kungenza ngikhuthale kakhulu ukuthi siliphushe liqembu ngoba ngiyalibona ukuthi hayi mhlawumbe yona ngisho iminyaka ewu5 ayizukufika ngefiso zami kanye nomfowethu Ncelebane ngendlela esifisa ngakhona ukuthi leli qembu leli libe le phezulu libe senkonzini kahle kahle ngifisa nje ukuthi igama lama MBZ libe le emgangathweni njengamanye amaqhawe nje akhona endimeni amaskandi saziwe nje nathi umhlaba wonke kudume nje impela kube kuhle kube nje. Uma kufika isikhathi sokuthi nibe ama MBZ abe se stage nayi neNcelebane ibe se stage kuyokwenzeka kanjani? Emthimbi nodwa. Angazi msazi mhlawumbe okushuthi maningi amathuthu simbone uSkip esiphethe isigenqe ehlabo X mina mangaphendula nje msakazi kuzokwenzeka ukuthi mhlambe mangabe kuqashwa kuzobe kuqashwe ibrand ethi Incelebane. Oh yeah. Yes mhlambe ke iMBZ awezokungena kanjalo kodwa ke angazi mangathiwa kuthiwa kuqashwa ama iMBZ kanye neNcelebane kanye ukuthi kungaka kanjani kodwa mangathiwa kuqashwa ama iMBZ wodwa vele Incelebane izongena uma iMBZ azongena nje ngama iMBZ Incelebane ingangeni lapho. Uma kuqashwe Incelebane ama iMBZ awangeni kanjalo angazi mapha ngakubhanqayo. Ngobuza kulombuzo oqhawula kethi la sikhuluma ngabahleli bemicimbi njengoba kunokuhluka kwamazwi yabo khona uzothi umhlelo umcimbi ngiyalithanda izwi leNcelebane ngiyalithanda izwi lama MBZ angibaqashe bowu2 mhlawumbe singangazi ngathi noma sikhulume off air Maqhawe kithi mhlawumbe ke ngiyafisa awenu mhlawumbe engaqala ke nivusela ngawo bamlaleli ukuthi ke mangabe efisa ukuthola umsebenzi uthola phi kanjani insizwa umsebenzi wama MBZ nje mina njengeNcelebane mangachaza indlela etholakala ngayo ngenxa yokunyuka kwezinga le technology umsebenzi ama MBZ okwamanje uyadownloadwa ungena nje ku Spotify, Deezer, Zamob, YouTube, Apple Music, Fakaza yonke indawo uyakhona ukuthi udownload umsebenzi ama MBZ uthole kanti futhi uyakhona futhi nanokuthi uxhumane nje nathi so ishiya inamba egcineni kohlelo la nizokhona ukusithinta kana sinichazele kabanzi ke ngizothi balalele emakhaya ukuthi umsebenzi ama MBZ utholakala kanjani mangabe sesishiyene inamba ngizobe sinayithola nezimpendulo kodwa yoko manje asinama USB asinama CD ngenxa uphama kwezinga technology singawenza ama USB siwenza ama CD kodwa singayenzi inzuzo sikhandi loss siyese so sikhamba technology phambili okwamanje. Skip uma ngabe ewufuna lapha ke kuma ngqo einkundleni zokuxhumana usesha kanjani because ngiyazi ukuthi abanye uzothi umuntu ngiyawuthanda umsebenzi but ngiyahluleka ukuthi ngibhala kanjani. Kulula nje ukusesha ungene kuso sonke nje isitolo so music online usesha ukuthi ama MBZ ngeke siqophisane la uzothola khona le EP sikhiphile kodwa mawungabe ufuna futhi le album edlule uzothi ama MBZ nginalo nawe unaso isihloko sakhona sisho kanjalo uzobe usuyayithola zonke ingoma zakho oyidingayo ke. Ofisa kuniqasha unithola phi kanjani? Ofisa usiqasha indlela nje ngizothi sitholakala ngayo emalungise mhlambe okwamanje ekupheleni kohlelo mhlambe soshiya inamba ngoba izona ukuxhumaneka ngazo kalula ne-email ngizoyishiya futhi mawufisa ukuqasha ama MBZ ngoba kwamanje namhlanje size ngama MBZ ngizoshiya inamba zakhona egcineni ukuthi mawufisa usiqasha kanjani. Cha ngani zakwethu asambe sije kunawo umucu nje kodwa sizokuqeda bese siyabuya ke mhlawumbe ke siyafanelisa. Yebo. Kokela angeke inhlobo zesiqophisane cishe nje iqukethe umlayezo okanjalo msakazi mangabe uyizwisisa kahle basazoyizwa makabe bengayizwa ngoba le ngoma banenhlahla lezi le EP iphume izolo nge15 years iphume izolo nge15 ekseni ngenhlahla namhlanje abantu sebezokwethulelwa yona emoyeni yo yeah. Lokile 0825370249 phose umkhafazo wakho khona ofisa ukubuza kuma MBZ ngaso lesikhathi ke nje ubusuzwile Ncelebane hamsaka nayo Skipper sengane bayinhlanganisele iqembu lama MBZ kwilona bazosithulela lona sazoso kunye nokunye kuthi ithola kanjani lo muzo wami mfazi ngeke siqophisane vele kubantu kuthiwa ke nakho lenza ukuthi sithini inhlelo ukusuka manje kuya phambili. Engicabanga ukuthi njengamanje sizimisela ukuthi siphushe ngempela siphushe
siyifake la esingangaze singene khona singama MPZ njengamanje seyithuba lethu lokuthi siphakame nathi saziwe yonke indawo kwazi ukuthi hayi khona ama MPZ ya kanje so njengoba vele ama MPZ angakaza aqashwe ngokuthiwa nje kuqashwa ama MPZ njengamanje siyafisa ukuthi nabantu njengoba bazi njengamanje sikhona basiqashe ezama MPZ siyobenzela okufuneka sikwenze emcimbini yabo noma ngabe benza ini kanjani. Ngokujwayelekile qhola kithi kuyayivele ukuthi mangabe umuntu kuze ke alokhuze iqembu kulelonje ithini inhlelo khona singakubona kuvela kungaphansi kweqembu lama MPZ kakhulukazi lomsebenzi omusha. Kukhona umsakazi noma kungakahlelwa kahle kodwa kulo nyaka lo sizokhipha nje la inkundleni zokuxhumana ukuthi qhubelana kodwa khona sizawulontsha lo msebenzi omusha wakulonyaka. Sitsizwa ngesibona isikhathi siyabaleka isikhathi ke sesibalekile ngefisa mkhiphi Ay, posalankila. Lakila ukuphi? Wala yaphile. Ya. Ay, umsuku wankila.